Nkosi yenkantolo, Nkosi yenkantolo, ngibonga ithuba Nkosi yenkantolo. Nawe manje bashushisi, icala lami ngicala selifike emphelandaba manje. Cela ningitshele ukuba namhlanje uma ngabe ngizokhuluma mhlawumbe khona engizokukhululeka lokho Nkosi enkantolo. Ngiyacela ma ungakhali, ngizokhuluma konke engikwaziyo. Nami sengikhathele ukuhlala kula maketango bodadewethu. Ngikhumbula ingane yami namhlanje, ngiyaphuma ngizogeqa amagula, ngizokhuluma konke engikwaziyo. Uma ngikhumbula kahle, loya muntu wesifazane ngosuku esagijela ngalo ngamshiya ngithi ngisaya etohweni, nami kunetoho engilibambayo. Imali alavuka-ke lapha Nkosi enkantolo, ngifuna ukuzwa kahle, angingeni nsuku zonke. Kepha Nkosi enkantolo, ngosuku esaxabana ngalo nami naye Nkosi enkantolo, kwakuwusuku kwaqondana nokuthi Nkosi enkantolo ngiyavuka Nkosi enkantolo, ngamshiya Nkosi enkantolo. Ngizokutshela kahle Nkosi enkantolo, ngangithe kuyena Nkosi enkantolo ngifuna siyiqede kahle Nkosi enkantolo uma ngibuya, kepha ngabuya Nkosi enkantolo elele ngomhlane Nkosi enkantolo, engasakhulumi Nkosi enkantolo. Uma ngifica incwadi phezu kwetafula eyayibhaliwe, ibhalwe konke Nkosi enkantolo ayikwenze kumina Nkosi enkantolo, nengangakwazi Nkosi enkantolo. Kahle kahle wangikeqela amagula Nkosi enkantolo, angazi ngokufa kwakhe Nkosi enkantolo, kodwa sasinengxabano mina naye, ngiyavuma imina umsola wokuqala Nkosi enkantolo. Angazi ukufa kwakhe Nkosi enkantolo, kepha ngiyavuma. Wabhala ukuthi Nkosi enkantolo walala nobhuti wami. Uma ngabe eye kubo Nkosi enkantolo wayefike alale nobaba amzalayo kanye nomfo wakhe Nkosi enkantolo. Lokho angikwazi wayekwenziswa yini Nkosi enkantolo, kanti nengane yethu yasikhulile Nkosi enkantolo. Naye Nkosi enkantolo ngathi wayesenokuyinyukubeza ngokocansi. Konke lokho ngakuthola encwadini Nkosi enkantolo eyayibhaliwe. Ngiyavuma Nkosi enkantolo, isigqoko sami ngicathi namhlanje namanqamu Nkosi enkantolo, sengingezwa ngawe ukuthi uthini amacala ami onke Nkosi enkantolo. Ngicansi uyabona nawe anginacala la, ngikhulule Nkosi enkantolo.